Bafethu khona omunye futhi khona omunye engizomfonela la laba bemali esheshayo umkhulu ukhungula desimfonele kodwa ngikhumbula umkhulu kaTongo bafethu manje ngayidelete inamba yakhe sisimuzwa umkhulu ukhungula angena madoda ringa kabi yebo mkhulu kunjani sikhona ukhulumela phansi ngithi ukhulumela phansi Ngiyazwakala ngiyakuzwa manje khona le msindo lokhu ukhala lapho Angizwanga ngithi khona lo msindo lokhu ukhala lapho engingazi ukuthi owani ngiyakuzwa khuluma zona uyaphila khehla lami kodwa Ngicela ungivomele ngenamba yakho ngoba ngisayibe inamba private private yabhala uWanda Masasa isiyavela mkhehla lami Yebo sewuyazwakala ke manje shuthi mengifona ngo-private number kuzwakala Yebo noma bekwenza ukuthi ngifona ngo-private yikho mhlawumbe inetwork behlupha yazi mkhulu ngiyakubona la kunakhuzana ngathi umkhulu Ngicela ukubuza ngizongizwa angezwa hello lo ngathi uyangazi la igeng phela bayashithi nabayibesha abagaba lo ngathi uyangazi ngeke ungafa uyangazi lo somthuka phela mina mkhulu yebo manje ngibona uvala ucingo la ngithi mkhulu ngiyabona lapho ukuthi ngathi uyakwazi ukusiza umuntu mhlawumbe uma esuke edinga imali kanje hayi ngeke uyangazi siloko yabona ke manje ngimfonela kokugcina ngiyamthuka ke wathini mkhulu wakufonela wavala ucingo manje Baba yena khuluma ngiyawuzwakala cha ngiyakuzwa nje mina Angazi ifoni yami inenkinga noma yakho yini ayakho ifoni nenkinga ngiyakuchazela nje ukuthi mkhulu ngithi ngifuna imali esheshayo WhatsApp khona manje inamba le WhatsApp ayi WhatsApp le ikhona enye inamba WhatsApp akanje ngikufonelile mkhulu ufonelwe yimi nje uyakwazi lo WhatsApp kanjani ngoba phela nayo inamba efonelekayo mkhulu kade ngiyakhuluma nje ngiyakuzwa mina ngiyakuzwa ayi WhatsApp le number mkhulu angi WhatsApp ngale number
Hayi WhatsApp lena mina bengithi ngiyabona la ku Facebook ukuthi ngathi uyakwazi ukusiza umuntu. Angazi i-network ihluka kuphi. Cha bo ngiyakuzwa mina. Yebo sengiyakuzwa. Ngithi mina mkhulu bengikubona lapha ku Facebook ukuthi ngathi uyakwazi ukusiza umuntu mesuke edinga imali esheshayo. Yebo. Hawu, umkhulu yabona nje manje sengize ngiphakamela umoya ngenxa ukuthi asizwani. Yebo sengiyakuzwa. Yebo. Ukubuza ukuthi nendawo baba. Oh, ngikhona la eThekwini mkhulu. Ungakuzwa nendawo. NgiseThekwini. eThekwini. Yebo. Lemali uyidingayo ndingaze nakulo ebhenki noma sengene. Ngifuna ingene ebhenke noma i-right ingene ebhenke. Bawufuna ingene ebhenki ngozongithumela wena igama lakho lesibongo namagama abantu abangasebenzi emhlabeni bakini abadala bawu-2 i-account number yakho. Uyandizwa lokho baba? Ngiyakuzwa khehla lami. Yebo, kodwa ngithi ihloso yokuqala umsebenzi uzomela ube no-850 imali ngizothenga ngayo le khambi lizosebenza kulo msebenzi wakho. Siyazwana mkhulu? Malini? 850 baba. 850. Yebo. Oh, hayi ngizozama kusasa ke mkhulu and then bese ngiyakufonela ke. Ngicela ngamazi nasentelile ngobele. Ngikhuluma nomkhulu bani Ukungula yebo. Angezwa? Yebo. Uthi ngikhuluma nomkhulu ubani? Khulu kungula baba. Ugungula. Yebo. Oh, mkhulu ugungula. Wena mkhulu kephi nendawo? Segole mina eKarumseta. Oh, usekugole kathi okay. Hayi kusasa ke mkhulu ngizokwenza njalo. Ngizozama ukuthi ngikufonele. Baba ngawe mina masentolile manje. Okay kulungile khehla lami ngiyabonga. Yeah. Hey, bazwangidini umuntu hayibo bafethu ngeke. Okay bafethu ngicela niqhubeke nenze njalo ningifollow like and share. Ngiyabuya no part 2. La futhi siyo niyazi ke. Ngicela ningisharele ezinye inamba bafethu. Khona nje omunye umfethu akakunikeze inamba la manje ngiyayifonela futhi ayisangeni. Okay ngicela nihlale nje bafethu nihambe no subscribe nangale ku YouTube channel wami. Ngiyabonga nilindo part 2. Danke.